akekho umculo kaMaskandi osa-honorishwe nge-doctorate. Akekho umculo kaMaskandi osa-honorishwe nge-doctorate. I-doctorate was given to uBhodloza kuphela kanye noSipho Mchunu. Bonke laba bantu uDsd amanga into engekho. Uzoba uBuselaphi alihlaza amanga ayikho leyo nto. Awulana namhlanje ubuzo le-doctorate. Thokozani Langa labantu noma bangahaza bezibosithela lapha becabanga ukuthi bayahlasela. Sikhuluma iqiniso. Ayikho lento abathiwa abahlonishwayo. No, kufanele makubalazi behlonishwe hlobo nje. Amanga izihlobo zabo yena abantu abahlangana ndawonye behamba beyothi baqasha ivenue ke-university bese bezothi bakuhlonipha bacula yikho lento leyo. Bayabaxhaphaza ngoba bayazi phela oMaskandi namabhinqa ziyimpatha. Ezolokhu yami yohlaba inkomo ibonga amadlozi ithi ihlonishwe nge-doctorate iqhanjwa banga. Nango-2023 zaqhubana nalamanga lawo. Ayikho umuntu nangeMbongolo uDsd engahlonishwa ukuthi ihlonishwe ukuthi injani. Yini le achieve uDsd? Ngokugidela umgomeni usequalify for i-doctorate. uJohn Clerk uSipho Mchunu uyena abantu abakwazi ukuhlangana beyabantu abamnyama namhlophe wa-achieve izinto ezinkulu bahamba bagcola ngisho phesheya kwezilwandle. They've honored with the doctorate. But those are honored with the doctorate. Only them. Abeka abantu ngoba lento ihamba ibanga lide before you being honored with the doctorate or a professor. Kufanele kwenziwe research kubonakala ukuthi umuntu onjani nasemphakathini ongakini we-achievani bese honorishwa by the university kube i-chancellor yase-university ekuhonorishayo ukuthi cha you deserve it. Yabona? Hayi lento niyahlanya nini. Fanasi i-Dsd lo mpana lo olukujana laba abanye abafostayo uzoba uBuselaphi amanga hlaza unkosikazi waxoxa nje loyo ocula uMaskandi akuyona nje udokotela hlobo nje never akusoze kwenzeka uzoba ufise bakubane akazi sahlonishwa bahlonishwa izihlobo zabo. Where is the university that is highly recognized to honor those people? Please stop it, guys. I'm here as the president of the Beta Nation to correct your mistakes and to make sure that you follow the right path and the rule of law of this country in terms of people who deserve to be honored, not just to create your own honoring and then you expect people to accept that in my presence. That will never happen. Hayi bafethu ngithemba nizwe lapha uNgizwe mfowamkhulu ecacisa abanzi le ndaba yokuhlonipheka kwabaculi lapha nokuthi khona abaculi abamema izihlobo zabo lapha nabayiharishe i-university ukuthi bahambe kube ngathi bothwe siziqa lapha ke zokuhlonishwa. Ucacisile ukuthi akekho umculo kaMaskandi njengamanje oseke wahlonisha lapha nebala lapha nobaba uThokozani Langa umama Buselaphi kanjalo lapha noDsd. Baningi kakhulu impela bacula ababalile lapha ukuthi akekho oseke wahlonisha. Laba nje basuke bayasijabulisa ke. Mina kangazi ukuthi nakuthini kwakho ukuphawa ngalolu daba kodwa kungixoxela kabanzi mhlambe ku-comment section ke siqede khona le ndaba. Ngaze ukuthi ke izona ezihamba phambili ke mawufuna ukuze ezinye ungakhohlwa ukuthi usubscribe lapha nosithole zifutha bell sishisa bell sivutha amalanga apha ngalolu suku makuthi mhlambe si-uploadile. Kodwa mina ke ngiyakuthembisa futhi ngiyabuya ngenye ivideo. Ungakhohlwa ungilandela ku Facebook @RedNkezo. Niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.